Asante sana. Pardon me, gentlemen. I think my time is up. Adios, muchachos. Isivumelwano sokusoconga kanye nokubulala isona obalulekile. Ngiyajiva mina engukuthi angihlambisi Yonke jiva ngichila mina zamaZulu. Akusiyo amayanga happy new year eyenza lokho. ngijabu nje Kodwa isifundo kwaso esathathwa yinkani ube yingxenye engenayo futhi ubuzalwane obugcwele bezinkambi. Inhloso beautiful thank you ukulingana kwamandla kanti futhi lokho senokubaba yini indaba isandla solokhu kwathi qho isizwezine samaZulu. is your norm cause indaba isandla singena ring kanjani When I was growing up, my mother told me a secret in a whisper, which I knew was true. She said the city is no place for a small farm girl like me. It's in I love from Kingdom Officer again. Mother alisema jiji lilikuwa limejaa My mashetani device is na what? mbwa mwitu wamevaa ngozi ya kondoo. They were living alone. Na ati those people had the power to lead other people astray. Never bet. Nithi guys into engiyochima yona ngoba nifika enyosi mamkhulu ifika yenyosi hayi ndiyeza dale engimbe yes uthini lo bathi ugugu uthini wena ngiyoba ngathi ngiyagula wena inkinga yakho nomona and then uthini wena no guys But in the same breath, she would say they're guardians the to kanda I know the best. always looking guys over your angazi shoulder. yazi Today. Imilona Someone alert. Yes, today's a great day. thank you my loves Yeah, tomorrow's going to be a good day. Yeah, I've been ready for so long. I promise. Lenze become the mama Time. Gatito a Prettier extension 16 No, I know she's gonna be home tomorrow. Yes.
Hey Faith, hey Faith, oh. Okay, thank you so much. Very fine. Faith, I remember you. Not you, Lauren. Thanks for the phone call, eh? Sharp. Dude, driving mistakes. What are you doing? It was orange. Yeah. Orange means you press on. Well, President. The light was. Ungayifaki mzala. Ngithi guys, ifika enyoba nayo. Iyobe yentethe ne, like nayazi ifika yentethe. Naye uyayazi ifika yentethe. Mamkhulu uyayazi ifika yentethe. Mamkhulu uyayazi ifika yentethe. Ingakanani? Ifika yenyosi ingakanani? Yes. Uyayazi? Yes. Angiphethe. Uyiphethe ne? Thank you. Ngiyathemba ke mamkhulu. Ha? Niyayaza ngisho nani? Ifika yenyosi. Yentethe ingakanani? So small, so big. Nyakushwela. Hey, kuyoba what? The joke said he knew us. So he's not going to show us. Lucy, this is always an excuse. I have all the way from Zimbabwe. Happy New Year, guys. Uthini wena Gugu? Marco, it's not making money. Marco, it's only 5 minutes. I'm not going to fight for that. You know, It's you're like- not enough. You're working double shift. Marco, no, please, I can't. Ngantela. This important thing I have Fika to do. yenyosi. More important than your job, Lucy. Wena ngiyobe ngihamba kahle. Mamkhulu You last one. Hey, if you want to mess around, Uyangibona? you're more than welcome to work in the pleasure room. Thank you. Understood? Thank you. Thank you. Oh shit. Yes. Yes, I am. Thank you so much. Thank you. Good job, Jim. Hayi wena ngizokushaya. Yini le dlalayo mamkhulu? Inkabi. Thank you. Oh, let's take that too. How? Kobela lingijeng go one low. I have your money, please. Here's your money. Here is. Why ninja na kanti? Too late for that. Do you want more? I can give you more money. Look, I need to be in court today. Please, my daughter is waiting for me, and I have to be there for the hearing, or else I'm going to lose her. Please. Ramazan, I'm sorry. I'm sure there will be another taxi coming soon. Please, I am begging you. Hey, put your money away, ma. I'm desperate. Everybody said- is in a hurry to get somewhere. Nenza lap. You just have to wait for your turn. Yeah?
And if you can excuse me, I've got another client to pick up. Baba, please. I'm begging you. Yatwela. Get out of my taxi, please. Thank you, Zaza. What's your name? Franca. I'm going to report you, Franca. Shemzi, please. You can do no, John. Hey, money. Hey, it's really got You're late. I'm sorry. Come, let's go. Hairstyle go out. Okay. Is Angela okay? Guys, I'm Everything gonna is fine. Listen, there's no guarantee what the verdict will be. I just want to make sure that you're prepared and you know that. No, yeah, You well, said there's no reason they'll keep her away from me. I'm Hamna. I've done everything you've asked. What they said. Just don't stress. Accept whatever the verdict and we'll deal with it from there. That's okay. Continue. Mama, I don't know what's happening here. Mama, listen to me, listen. Everything's going to be okay. You're going to be fine. Utakuwa sawa. Nimekuja kupeleka nyumbani and then it's time. Wait. Please. Angazi banga binamazi uTony Braxton. Ngicela ningibhekeni kahle. Bona. Mzala umamkhulu. Lucy Gomosa. Yes, Father. Firstly, it's important and my responsibility Uyabona ukuthi siyafana. to think about the safety Braxton cents nayibona. Thank you. Angisho mamkhulu My ngifana reasoning is noTony that Braxton. The events that took place Ngifana noTony were Braxton, angisho. unfortunate and shouldn't have been Thank you. taken lightly. Thank you. It is true that every time Noma mkhulu wami things uyasho come ke up, manje mase kusho yena konakele. sometimes mistakes happen. But with that said, I am not of the opinion that the incident that occurred was a mistake, but rather negligence. It is my opinion that you should have been prosecuted, Thank you. but that is not why you are here. Marinate. Yes, Susan. We are here to answer one question. Guys, angisho this is your Are dream. you fit This is your dream. enough to look Jima after siyagijima. Angela? My answer, Sigcwala isipati mamkhulu. Mamkhulu siyadreama I see it necessary that Angela should remain in custody of the state until a time when Wozala we wena believe manje. that you are ready for the responsibility of raising a child. Till such a time comes, Utsoya sabe ukuthi awugqokanga manje. Nihlale nigijima ngamaphenti la eJabulini. Haw. Hayi ungezi gugu abantu bazobaleka. Woo! Nkosi yami. the decision is final. It would be irresponsible to let the child go into custody. The negative environment will rob them of the normal. Abantu bayobaleka ungezi gugu ungezi. Yo mamkhulu bayobaleka phela abantu la. Uyambona uyahlekisa. Yo angezi mamkhulu. Ngiyacela umkhuze mamkhulu bayofeyinta abantu. Everything is going to be okay. Focus on Nagugu ungezi tonkhaba. Mvimbeni, ngiyani iminyango. apply for citizenship Hayi, bayibheki like eliyeza mamkhulu. you see, you Ngela nimbambeni, Domsanede. have to Mbambe mgijimiseni angezi. Woo! Yay! Hi! in the Yeah? hard work to be a good mother. That's how we get Angela back. Hi guys, my name is Kukulesu. I'm Sirakele's younger sister.
Never. I'm sorry. We look alike. Ungaforce abantu ukuthi bakhuluma amanga. Ungalingi ukuforce abantu ukuthi bakhuluma amanga la ku TikTok. Yabo, niyafana. Yes guys, ngizoniblock. Bathukile kahle kahle. Uzokushaya. Are you studying? Show me why. And so what? Show me lona uyathanda ukuzibhikela uyabona? Abo uyangiphoxa phela umuntu. Bathukile kuku yazi abantu kahle kahle ngeke bakutshela. Bazongitshela. Which country are we from? What are you smiling at? Do you see anything funny here? I'm sorry, ma'am. I'm just trying to do my job. I'm a twins. Fucking unlucky bitch. Based on your pussy, you were unlucky, man. Sorry, man. Uyasibhadisha When's the last time you got manje. shagged by a man? Bathukile abantu. Bit never. Ene bazobaleka. Bathuswa yimi. Yo. Kinwa Bioplus babes. Kinyaka energy. Khona umshume kumele ngiwenze udzinga i-energy. Niyenze ekhaya guys from the stretch. Umkhulu wami ubhayo. Isibongo plus. Red. Funny. The love. What's What's your name? Where are you from? We don't talk? So if you come here to try and score a date, I think you're at the wrong table. The stripper table's over there. I just want to talk. I know, Beth. Feeling lucky. Spinning. I lost something today which I used to hold very dear. But I took for granted all the time. Umsebenzi weBioplus cho mina ngoza ngitshele kahle. Umsebenzi weBioplus ukuthi like amathumbu wakho atramp adlale isipin and then igazi lakho libe ngathi liyafreezinator. Money Ibindi doesn't change lives. zitramp It ruins them. zifraye. No more, Beth. I hope 22 is black. abo bani Again. ene ngicela ukuthi manje niphume indlu seyifuna ukuphumula. Mamkhulu indlu ifuna ukuphumula manje phuma niye ngaphandle. Pauline, So why do you play if someone is nothing to you? winning always matters. There are some things that are worth more than money. Thank you. How? You did everything. Batho bangiloya wafa kudala. A good livelihood, No, good environment, but I'm a within good apartment. a healthy sector. I wouldn't have to start failure. Not it. I could buy my freedom. You can't buy freedom. Who says? No more bets. 34 red. Ngimlalele lethi ngicela ungilethele lesasivalo lesi. What we can do to drown our sorrow is party like there's no tomorrow. What do you say? No, not this time. Ukusho umexani wena? Ukusho umexani? Guys, bengingekho pregnant bengifake this thing. When I see your face. Ba-create itori ngami ini. Oh, darling, darling. Ngikhuza yini? Kuthi bayenzani? My
Lona yaziyo ngingamfuni eduze kwami. Guys. Why is everyone asking about you if you're a nurse or a doctor? But we thought you were pregnant. No, Chami. Uthi ngifana negundwane. Thank you. What's it? You have a great awareness. See to pregnant auntie. Yeah, Chomi ubani lo omhle mkhwebu. Chomi why ufuna ukwazi kanti? Guys, I'm pregnant. No, sis. Jingle bell, jingle bell, down di di da. You are not from here. Yeah, so guys, I'm not a surprise. I am a surprise. In a small village near Mombasa, Lamu. The Japanese news saying When my parents separated, me and my mother moved to Nairobi. That's right. How you became a Magalo? I came here years ago and moved to New York. And my dreams still await me. And then yes, corner by. By the seaside. Palm trees. Even to Kenya. I've seen some Ubani? pictures. Domzanele. Breathtaking. Domzanele. I'm sure you're wondering why somebody would leave Caribbean. Nani? My husband was saying I'm lying money to you not pregnant. I'm not, guys. Fighter. The shame. Thank you. There's no hole big enough to hide my shortcomings. Ukukutshela yonke imali yenu ithi Disappointments. hayi wena Broken ngizokushaya. promises. Countless failures as a mother. I miss the days when Mama The Galo truth would sit for is, there's no going back. hours at clinic and all. Yes, guys, I'm pregnant. My daughter. Hallelujah. She looks just like you. Unjabu June. She's a warrior. When I was a Sopio. You know it's never too late. Ngiyawuthanda. You're a young girl. Kumhlonyane Jomi ngizoza. Thina we call it Mhlomi. Okay, I show I'm mixed emotions, yes. Yeah. Izinto zakho zinjena oh. Zisoma la. Amehlo wami. Love you so many men now. Batampe bani? Batampe bani? Yeah, chomo bane mina cabanga. Como cuida. Una codo. Ukuvikela
kanye nemihlahlandlela wakho endleleni ayihambayo. Ayikho enye into engamvimbela ukuthi anembe. Uyangishanelela? Angisho mina ekubeni like umshado awufanele. Uyangishanelela. No, uyangishanelela guys. Hello, uyangishanelela. Guys, uyangishanelela ekubeni mina umshado awufanele kubelanga ngishade. No, yeah, uyayibona into yenzayo. Babes. Angeke ngizothi ngimile la bese wena ukhetha ukuthi ufanele ungishanelele. No, yeah, uyayazi wena into yenzayo. Dala ngibona vele, dala ngitshelwa, ngidala ngiphupha ngawe wena. Uyingozi kabi. Hi guys. It's not like uyathanda wena ukuzenza ishiseli babayi. Siskuka. This is our adopted sister. Usenza guys or fire is. I'm starting to guys, manje nizoloke ningibuza into eyi-1 every day. Angifundi mina ngitshelile ngathi into engiyenzayo for a living ngitshontsha abantu, ngiyatshontsha, nginamanga, ngikidnapha abantu, ngihambe ngicollect amathambo wabantu, ngasika imbhonze, ngifry, ngidle, nesinkwa, nechakalaka, ne-acha. Yo nangoke. It's a man in my belly. Nani, guys, yo. Prank, It is a prank. This is what I put it in it easy. Guys, segment. The surprise. The surprise. Yo, ati how Stella. Bathum. House is a little bit so hey, says all. I'll vomit. Nick. Nick and meat. You look like you just got the same microwave, guys. I don't care if the truth comes out. Will you give me an assurance you told me right now? Or I will call the police. Ngicela nge-pregnancy too much kanjani guys manje. It's right. Ngithenge stock sweet kuhle, ngithenge stock sweet. Boyenzani? Beshile. Nini? Nayizolo ngithe istock sweet ningasidli uyabukusho ukuthi usitshontshile. Nithenge i-toxic zikhona? Hayi mara abantwana bala endlini niyabhema stru. Hayi niyabhema chomi le niyibhemayo inkulu. Nithenge i-toxic zikhona? Nithenge i-toxic zikhona? Uthi ubuhle izolo. Mina sheme azini awuthi nginiyeza. Hello? Hey Zanele wena. Lucy? Oh, Chomish, I'm sorry, my babes. I'm crazy, Joe. Yeah? Tuthuko. Ntomzanele. Ngicela uyobheka ukuthi ubani ukokotayo. Ye wena. Hambe uyothatha isikhize la mawuqeda.
maybe la abafuna ukuthi baba ngalo. Ngiyabonga. Yebo mama unjani? Siyaphila ma. Awunyaka omusha ma. Ukhathele ne? Awubazi. Ithi ngizocela ngibone ngathi lezi video lapha i-phone besenda nayo. Ama-video. Wo, ithi ila ngisayenza live. Mara ngizokuthumelela uyawafuna ama-video wakhona. No, ithi ngithatha amanamba wakho ke. Cause le ngisayisebenzisa yini. Ngizokusendela ku WhatsApp. Yeah. Babona laba benabo manje bathi hayi bacheck ifoni yabo Imnyama yenzanga ne. Sibonile nabo hayi abantwana bamlaba. Yeah, okay mama, hayi ngizokusendela. Okay mama, yeah ngizokusendela. Ibhlungu izolo. Hey, phela bekujava izolo bekungadlali. Hey. Okay ma. No, guys, I'm not. Guys, I'm not preggies. Then forget this thing. So, and the second work in an inch, guys, no bang guys, why names are Gina? Fagiless Kurmelo sa microwave. How Roro. Kukadlelwe emacamereni. Ngubonile phela. It's okay. What happened? You passed out in that audio. Hey. The bullet missed you by inches. Keep the pressure on it. Mara. You're really a doctor, guys. Stop with these questions. What kind of trouble are you in? Ngama ngizazi ukuthi ngiyini honest. It's nothing. It's nothing. Thank you so much for helping me. I know you're one. Mathapela usazishake uzishake nasendlini. Hayi nasishake shem JD. Yo. Uma ungababona khona mamkhulu estradini sebazishake. Yo. Bazishake futhi mababona bafana. Very worse. Ne voice iyachinja. Dibana sebethi mina nakwazi ukulaba. Especially loyo le lo bathi untombazanele. Wena wena uyazishake sis. Azangathi uyazivuka athi uMathapelo yena ke
Hayi sis wena. Wena. Wena peke. Nazo. Nayi mamkhulu. Uthwa nathi malabona bafana. Maka masitale kanjistale. Ayithi ndala. Sekuchithwa namavotsi. Ntuthuko. Nawe. Mina ngishekishe ngihamba kanje. Ayikho leyo nto leyo. Yo bayazisheka labantwana mamkhulu. Yo. Mababona abafana labantwana. Umathapela umbonile izolo ungene wageza ubuso wathi lip combo ngoba kade kune underband ngaphandle limadzozo untuthuko wangena wagcobisa ubuso wakama nobani never I need to go to work. My shift starts in 1 hour. I need to go. Yeah. Laba. Hey. Isithabo yazi ungazongidina. Yo. He looks right at me. Ngiyakutshela laba mamkhulu. His eyes were cold. Phela nginokubabona. And he had a scar across his face. Bayenzelweni ini? And he saw me. Bayenzelweni ini? Nangu mama uthi abafana bayenzelweni kanti. Ngicela umthuphe lapho. Vele uqeda ukusho manje. Uqeda ukusho mama athi abafana bayenzelweni. Yes. Ziyohlula ithaitha segame. Yeah? Ithaitha segame yo. My life tonight. Yabona lezo ma. I did what needed to be done. I love my life. I always yes, my life. It's it means that Hey, ma uyintombi yakwenu uyawuguga umzimba uthi lift the body. when somebody says your life, they become a protector. You've wondered. Nangu uthi abafana bayenzelweni. Bongadlali bekade angadlali. Yes. Kade angadlali mama. Mdzubhe. Imali sibonga. Akubuye kube khona futhi. Ayivula. Ubufele impilo kuphela. Esifuna. Yo. Kade angadlali next. Umsebenzi wentombazana. Izomsebenzi. No, I'm not. Hayi sekatshintshile ke. Sekatshintsheleni kanti manje? Yo labantwana. Chamutshintsheleni kanti manje? Uyahleka makaqeda. Ufuna abakwazi ukuthi ngihamba kanjani? Nangu basisheka guys. Nama nanya kulo kumtshela into eyi-1 every day. Hambe uyodlala. Yami. Hambe uyodlala.
Batshele bakuthengele la ku TikTok stock sweet. Uyayishake bathi wayishake Ngishake. That's why you shake. Choma ngishake. Mara mama ngeke bazitoxit every day. Ngithi namhlanje bazivile nasi nithi kusile. Angibasi. Hayi madali. Sisilindi ungathi mase baphethwe yinyongo. Hayi ukuthi kuyamphathi nyongo. Okay, ithi ngiziphumele emabhozeni mina. Ngiyaphuma. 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 Jemi bathi wayuzi. Amapilisi amahlanya. Ngayenzeni? Waphuzile namhlanje. No, sisi why? Waphuze. Yo! Hey ya, yazi naishe. Mama ngitelelile. Ngitelelile ke namhlanje. No, and uyangazi ukuthi mina ngubani? Yo. Akangazi. No, ungitelelile sisilindiwe. Ungitelelile nesenyakwata manje. Ngicela nizongibamba. No. Yo. Chemi, where did you do your hair? Chemi ngizoyenza video. Ngimtheke nomuntu wakhona. Njwabu Chomi. Hayi ungitelelile sisilindiwe malafu. Telelile and ngiyapaka manje ngiyahamba. Ngiyokipita bamkhulu sengikhathele. No, so phakeme mamkhulu ungathi ngehlisa umoya ngoba kwatile. No, umntana ngini ungitelelile namhlanje. Nangu lento mama uthi uyadelela sisinomlindelo kungcono uyamazi baby. Kusho ukanyisile. Gagoktanana. Uthi usisinomlindelo uyadelela. Uyangidelela. Bayawazi. Delelile namhlanje. Athi koshani mama ngisho. Yo guys. Akwati phela we don't want like me. Yeah? Begwe ya why? Niyabona siyafona. Uyazibumba ke umathapelo. Hawu umathapelo uzibumba kabe enye into enzima kabe. Emafonini, ifoni. Ngangisho ubonile kule live ukuthi kunabafana. Ini? Andinayo ile. Ivulwa ngani? Mara vela ngeke mdala ngokuthola ukuphuza bonke kuyicabanga. Angiphuzi Choma ngisho inkinga enye into. Uyithela namanzi? Surprise. She's so lovely and beautiful. Thank you. Hi, Sizagele. Your family very much Chumba to me. Thank you.
Bathini Mathapelo yena Mathapelo waye ungaphenduli labantu. You look beautiful Nokuthi. Ubani Nokuthi Chemi? Ngisa kanjani umthetho? Hey sis, how are you doing? I'm good, Chemi. Sicela ukubona uSisilindiwe. Sisilindiwe mani ngambona nizobaleka. Ngizwa kahle Chemi na. Imessage kaMathapelo. Chemi basho kanjalo. Manje thini wena ngale ndaba? She's going to grade 10 next year. This year, me. Chemi baya ku message na ishi. Baya kubona ushekina. Ushekina wena uyasheka. File. Ngiyohlonishwa. Moya wami. Is she the no? Nope. But see books, we are using ama 70s. Wash. Tell her about to lava. Books before boys because boys bring babies. Yes, do you follow the 7 B's? Namang. Namanga. This is shy. I will follow him, that's all. Nis shake kanje. Hi. I won't joke. Thank you, Ngobe. Yes, Puti. Ngiyahlekisa mina ngekubhore ku around mina. Ituba Bobcat Plug guys ngizoyenza i-video yokuthi ngenze ephinweni. Is she your daughter? Yes. Same age as my son, Chemi. This say yes. I told you no police. Yeah. What we saw at Saul's place was a hit. And the man was running away from Mbani igama lakhe? Inkabi. Amathapelo. In Kabi. Yes. Now you are the next officer. Amehlo wami sewayababa yazi ndile nto yami ithi wami ngicela ungilandele i-power bank ne-cable. Leave and he won't stop. Ziyabuya Chomi ama-auntie amakhosi. Chomi lalela sis kumanzi phansi. Kurata malko valko salto velping. Yini lesikolo sizakela sase Hillbrook. Ipeniti. Sise Hillbrook. Why when I was Mama marunga ngibuza ngeHillpe Hillbrook phela ngihlale ngisafunda i-crash. Amara. I-crash yami engiyazi yaseHill. I-crash hambe iseHillbrook. Yeah, ngihlale eHillbrook yo. Ngizokubondisha. Ni mama. Balifina ivula le fridge yo yazi le fridge ngathi bengenze i-timer. Yeah? Ngathi bengaba ne-time. Basathi bayivula ngale 30 minutes. Listening to Laba bona. I'm sure you will this is I'm telling you the truth. Chemi ngihlala eProdo. I saw it with my own eyes. He did not commit suicide. He was murdered. My baby don't mess around because you love me so and it's a no for sure. Iyo Chemi saluyiletha la. Oh my God. Ma, uthuka ngiyenzeni? over the
And mama sengifuna ukucula yazi. How do you end up at this place? Cela ningisupporteni mina. Ucula kamnandi John. Mina vele ukucula izinto zami ngeke. Having fun and Idilo tsaka is my things. it's a bit of a blur. But you remember clearly She's like a that he new didn't kill himself. MC birthday party. That someone came out of Yes, the my shadows love, and sprayed okay. him right in front of you. Look, On that night when things were Hayi, chemle style eza nokubhala. Ubhali. were you using drugs? no, I'm clean. No, it's Nizophatha inyongo kabuhlungu But kanjani? I've been clean for 5 years. Wena nobuhle. to give it a blood sample. Look, detective, the newspaper said Mr. Saul committed suicide, but it's not true. He was murdered. I'm just Musadiki murere, musadiki muririri. You sleeping it? Ngiyakuzwile. Imomoti. Sidi. Ene namhlanje ngathi ngizoyikama ke. Did you have sexual intercourse with Mr. Going to Saul? kama this. Nang mamkhulu ke. Nang back. Ufake lesisu ke. Kusho ukuthi sekafuna ukuba pregnant. Nang back. Yes. Bengibona. Sekayafuna mamkhulu, sekayafuna. Ms. Komosa, do you understand the seriousness of the matter? If a case of murder is open, Daughter. you are the only witness. Please make a joke. Naku ufake izisu. Testify against whoever is the suspect. Uyayimaketha, yini uzoyithola? Noma umaketha umsebenzi uyawuthola, bayaqasha. Thank you, Velvet. Natural Indian hair. Thank you, Triba. Tabo the king. Uyayimaketha lento. Nayimaketha babkhulu. Yes, Ntando, little market. Yeah, uyamaketha. Yabona noma umaketha umsebenzi uyawuthola. Uyawuthola uthole. I'll be back shortly. Maketha. Thank you, Nibahle Shwi Madangi. Hey, money, hey, bo. Hey, yeah. Yeah, the girl you think you are. Exactly. Please make a joke. Chomi mina yazi ngihlale ngijoke. Like nje izozela ijoke ungawari nje mayiveli lithenzwa. Isikhathi sesinje eningini. We have a problem, Cap. Ntuthuko mntana kaMaraje, yes, very nice. Thank you. Hello? Mami titi da la la la. Are you okay? Baby, just come to me. What I need you. Mabisa bonkunowa. Okay, hello. Amehlo wami ayababa yazi. Hey baby, hey Madam P. Bakuphi Ntuthuko nontombazaneni? Khabo di fishira. Kula chemi no mangacula. You told me not to come with anybody. Anya ngigijime bese niyabuya nizozilahlela la emasofeni. Hamba niyodlala ngaphandle. Yes my love. Yenzani uyageza? Uyageza untombazane usemasipala. Thina imihla. Where to? Who's to be having covered? Ngiyakwazi Grace.
Oh, politics is thing. He used to kill people. Labantwana abangawi yazi. Being a mommy. Being a mommy is It happened one day that I too was hunted down for uthanda ukuzenza ngathi u-Auntie Fatima. just like the people. Auntie Fatima. Hey, Auntie. How are you, Auntie Fatima? Okay, Auntie. Sugandana. Yeah, why? Oh, good time, Yo, I son. Everybody thought that I was Yeah, next time I remember you, my freaking. but miraculously I survived. So I took that opportunity to live a new life. Sabo King. Ngikhumbuza ukuthi uwe ubantsho. Where my purpose on earth. Please tell me ukuthi wena ubani molweni molo tsipelo molo tsipelo molo lolo. Bahle no baby girl wakho, thank you. Bani kusiza. Mara lento like uyabona mawuyenza so ngathi phepha. Make sure that you are physical at all times. Love from Lesotho. Thank you, sweater. Welcome. That's when I take some call to the landline. Whatever you do, don't leave until the phone rings. Frank, what if you're wrong? What if you take this opportunity to shoot at me? Bingelela unyambo nababili sakuyena. He's a warrior. He wants you close so that Abo bani? he wants to take you. Hayi bayotshontsha. Yey. He wants to fill the flow of Thank you, Pilar. coming out of your body, just like it did with me. Hey. That's the kind of a kill he's after. Now, listen, just in case. Ene kwamele geza abantwana. Ungasabi Chomi. Ene mina ke abantu abeza kimi abangibulisayo ngibadubula ngama 1 million. Cabanga so iluzile. Yabo? Zincane izinto ezizenza ukuthi niluze izinto. Bheka manje uluzi 1 million ngokuthi wena usabile wena. Ukuthi uzeki. Usabile uluzile Chomi. Kaba Anduluzi 1 million ke. 1M. Mawuza kimi nje ungibulisa ngibele ngibhalela itrack ngithi so luzile ngithi za. So luzile yaba? Ha? Athene cela ukubulisa. Nibongibulisa nize nibongibulisa. Ningihage ngijampele. Ngizothola ama 1 million. Yathandeka. Thank you Asa. Mina ngizocela. Ngiyakutshela hayi bengizoshaya manje. Ngiyantshela. New job, thank you. Yes, Langa. Oh, bengithi Langa. Namazulanga. Nice big tea, AK Bobcats, thank you.
to me. Ooh, yes. She's my daughter. Not my daughter, my daughter. Iskati yasaziwa sona. Shamba tufana no kanyimba. Ubani? Yes, my love, angisho uyangazi. Ngisazana imeya. Okay, my love. Bokeza. No, ngithe sizohamba sonke. Ubahlula ini nawe sisindiwe ke uthima wakho. Angimenzi sima bengisho ukuthi siyahamba namafungeni. Sohambana. Asilo nje mama. Nama uthi ngiyogeza yo. Angeke nginimele ke, angeke ngikumele cho. Awugeza? Yeah, no, not my little sister. Wait. Iskati yasaziwa sona ayobuya ngaso lapha kumbe kuyokuba ntambama. Hey hey kumbe busuku impela Ngiyeza so every day. Mani kapeleni and so what? So what in? Yes, yasekhaya from the stretch. Mara ngimthume i1 kanjani? Mama uboni kahle kanjani? Thank you. Linda qaphela ngizababonisa le nhloko yentethe. Ungalivali. Ivule. Ngithi ivule sisi. Wena amahla ngisho ufunda ngilokhu ngimbeki. Ngithi bayasingenela. Uyivulile? Bayivule ngani? Unomona exactly Thabo unomona usisindiwe. Okay, la security nje love the hair. Thank you. Kama la kakelo matswebi. Are we pregnant? So we're going to sing. Pretty, no. I'm not pregnant. And then funa ukuthi ngiloke nje ngisifaya lesi. Ayikho into yeni ngithe ngenze kanje. Singamfanela ne mama. And stuff, you know. Mommy, wine in a Sprite. It's a bit too late for that.
Sisilindi benisazobhoma hey. Ansabu ukuhlanganisa izinto ne. Mara mamkhulu. Sengisho ukuthi ngeke ubhome le nhloko yejulu. Sir? Yeah, I'm about to dispose of this. It's shot. Don't touch it though. Bring it to me alive. I understand. Ngisho uzona ngithi nginento le ya Change of plans. The governor wants her alive. Thank you, Ria. Thank you, my baby. Kahlale ebhinoni uRia ngimngambona eLista building yekela ukuhlanya. Thank you. I'm sorry I'm late. Hey, Sissy. Shingiringiri. Thank you. Thank you, Jimmy. Hey, Tindy. But Dad, can't you get that oil? I can keep that one about and easy. You creative, me no. I own man. Thank you. It's you don't know, my love. Suppose. This is Gabang. Yes, ngene kahle my love. Thank you. Mara maybe ShopRite bavalile yazi. ShopRite? Yeah. Ah mama. Mina ngazi you save. Ngoba yakho ShopRite. You was you save uzuyasho. You save ShopRite. You save ShopRite. You as save ShopRite and ShopRite. Hello. Hi mama, we are tana. Sis. Yo. Yes, babhala ngo-8 my love. Sizakele ngicela ukulisulindiwe uthi yimi umvulazana Msibi. Happy New Year to your family. Angimazi ubani Ntombi. Angazongihlangela. Asizwani nokuzwana. Wa marama. Ngwana yilo. Uyakuzwa nenhloko ejuba. Namara wayo ngisho izinto ezinjalo life yami. Ungaza buku life. Mara mama dala ngiloke ngiku live mosi. No, thank you ukuzwile yini. I like yamtshela. Angeke ngimanifeste. Ungasakhulumi, ungasangitsheli next. Na ungasangitsheli next. Hayi. Tshela nawe. Zingo. Ungolile ke, ungolile. Kanti kuyiqiniso ngempela ukuthi ufuna inkani yakhe. Manxeba wani. Manxeba wani. Noma ke ngaba mhlawumbe sipho lesi simphambi kwami. Umfanekiso. Umcabango yami. Yinkampani. Yazi mama ne.
everything seku-right manje sengisharp ngawe. Sewadlula inyanga nenyanga salokhu ngabona. Kanti sonke bese sikubala nalaba asebakhahlela ibhakede. Mane nemvula bayilusa amadoda. Lekwagoqana kanti wena usasenathi la sangihlandla apha. Okay, Chomi, no problem. Agna stress, my love. Agna stress, sweetie. Happy New Year to you. Shaz mama, yazi izinto enizenzayo. Hayi. Hey. Ubani? No so. Hayi. Yazi izinto zenzayo. Ende ngizokubloka ku TikTok yami. Ngizokubloka. No so. Yazi ngizomblocka usizilindiwe. Ngizomblocka mamkhulu mntana kini. Na unomvulu umngatsotso wami waku TikTok. Oh, okay, Sisi. Oh, we even took a picture. Hayi kwamele vela ayi. Udinga ukuyithola le ntombazana. Manje. Mama, imani kancane tu. Yo. Amagama wabantu abathe usomabhizinisi bakabulawa. Ngicela nike nikhulume ngabantu mamkhulu nomama. Nikhuluma ngabo mara ende ngikulive mara yazi enye into. Ayish yazi. Ningakhulumi ngamagama wabantu. Sithi siyabaza sibahlele. So Ende niyamosha vele. Yabona. Usomabhizinisi. Ene mina yazi mangikulive angikhulumi ngabantu. That's the thing. Ngiyabona. Manje ngifuna. Ngitshela ukuthi Ngiyahlula serious. Hello guys. Merry Christmas. Merry New Year. Oh. Thank you guys. Merry New Year. Uti, if you inspire children, what would be your message? Oh, nice. Iyeza. Kuzenzile. Yazini tsini nginiyekena ngifuna ukuyisho le message. You too. Thank you. Buhle. Awuthathe leso stock sweet tu. Hayi ngizomshaya mina lo. Yisho Chim, angifuni ukuyisho. Ngoba le English engizoyikhuluma la. Hope nizofeta umhlaba. Ihona ubalulekile futhi kufanele uphathiswe umhla wesikhathi zamandla. Quero que você tenha escolhido uma
Guys, let's tap the screen. Oh. You look like Nelson Mandela. It's my grandfather. Hi, my love. Hello. So great. I wish I said before. Show me what's and everything. Love your hairstyle and you're not show. It creates sense. Too much, please. Can I see the Kuno flies? But too much. Mushu Agagwati and the season shy. Sizom great. Season great. Isahla baba. No, my love, I'm sorry, Cosmo City. Cosmo City. I could only go Cosmo City. Mara again, no la sala le crickets la. One bush. Uban. Ngizokupandisha. Lo ngimeba yena ngizompandisha. Ngizokupandisha. Why balahlela la ichart bazoswaba yazi. Umzukulu kaFandimeva. Angizani nabantwana abaphaphayo. Uzibiza umholi ukavuna. Shada biyawo. Why ngathi unukiperfume yami? Yami. Uyena oxhumanisa abantu abasecela. Mara mina ngiperfume yami. Hayi uyashota. Oxhumanisa ngisho nalaba abengikhulukudu omshusha phansi. Chomi basukuphi father Christmas? Yena umlawuli wami. Hambi zona. Baleka. Awumane nje uthwale. Thina baba. Siyohlala sikukhumbula. Kanti-ke uyabona usebenzisa intombazana. Usaphinza onene phansi. King wena royal king wena. Chomi ayihleki maka. Hello. Good evening. Hi mama. Hello. Amara. Bani Amara manje. It's called Ikanda. A few weeks no, my love, I didn't. Nyenze 1M. Yenze 1M. Nyak street. Sini. Le ntombazana yase next door enobuso bedonki iphi Chomi wena Choma next door izowasakhona emomeni ophephile. Iziyokufaka la Choma yase next door yazi uzoboshwa ilapho uzobongiswa khona. into uzoboshwa yona ayina size. Lokho udinga ukubona konke uzohambula kwami. Ukavuna sakuphe inzuzo
isiyashisa manje. Kodwa-ke mina ngizokunikeza iy'nsukunyana ezimbalwa ukuthi ukwazi ukuphakelela manje kwamele nginimele nigeze nonke. Yo. Emvela lokho uyabe usuyazibona nawe ukuthi uyiqhanele nyoka. Ngikufisela inhlanhla. Abo bani ba make up? Makeup kona senisedini. Ende lapho nibabi. Mthini? Uyayibona Did nje ukuthi you iphephile. do your hair by Carlos? No, my love. Kumele wahlule buye. I didn't do my hair with Carlos. Izokhuliswa nayo ngendlela le esemthethweni. Imihla ngemihla. Hey, before ngishaywa nkosi yami. Hey, Uzongibhora. No, uzongibhora my love. no. No, uzongibhora. No, uzongibhora. Jomi, bengingaboni khani ngibona manje kanti ayiso. No, uzongibhora my love. Uzongibhora. Like yini le Beyonce yenza wena uzikhohlwa i-celebrity wena. Yena ngihlala ngikutshela. Awuzikhohlwa uyimi wena. Awuzikhohlwa uyimi. Engqondweni yakho uyimi wena. Wena engqondweni yakho uyimi wena. Mina sizingidlula kodwa wena. No my love ngimuhla ukudlula wena. Ngimuhla ukudlula wena. Ngenxa ukuthi bheka namanje ufuna ukufana nami so ku Pixie Cards. Like uyabona ukuthi ngi-inspiration. Uyile chome kopayo. Jomi ngikopa kuphi ngoba ngidala ngiyenza i-Pixie Cards mina. No my love. Abakwazi la ku TikTok une Pixie Cards. Uthe wabona uRoyal Divine. Pixie Cards. Mara Uthema ubona uRoyal Divine wathi oh my god. Akasemuhle. Oh guys, angikho pregnant. Kunini ngintshela ngithe ngifake le nto le. No mara my friend pregnant. Batshela iqiniso. Batshela ukuthi nabantwana abayi4. Owes5 loyo. Owes5 lo. Uthi kenzakalani wena ngikuphoxe manje? Ubani? Wena. No, like ungangiphapheli ngathi mawubona ama fans bese uyangiphaphela. Ungangiphapheli. Yeah. Why manje ngikufonela ngo12 o'clock ungaphendula ngifone yami? Jomi bengishiya ifone eish. Ene wawungareturna ngicall yami ke? Azange ngibone. No, ngibona ngathi le friendship le i-biased, i-one sided ngathi ngiyakuncenga. No, ngifila ngathi ngiyakuncenga vele. Ngathi Manje ku live never. vele. No, vele mele bazi abantu ukuthi ungitreata kanjani. Manje ngikufonela awuphendula ama calls wami. Vele mele bazi ngiyakupayisa kahle kahle. Yo, Kahle kahle ngiyakupayisa. manje ufuna bayenzeni bakukhulumele? Yes, mabakhuluma like ngiyenza kanjani ukuthi ngifuna ukwazi ukuthi le friendship le i-friendship enjani ukuthi njalo mina mangifona angireturn ama calls ona kuphendulwa ene singasiyahlala iviki singafonelani like yini ngiyakuncenga. Jomi awuncenga azangithi uyancenga. So maybe because of now 1 million followers, maybe that's why. Jomi kanjani? No, Jomi ngikutshelile ukuthi yazini sometimes nginokuthi mawufona. Uthola ukuthi ngiphi phone somewhere. Ene mangibuya like yabona like Mara wena mawufona ngiyayiphendula. Funny. Joma uyiphendula nawe uyiphendula ifone. Yo wena msunu. Nawe uyiphendula ifone. Guys unamanga. Ngiyazikhulumela ke lapho unamanga wena. Ndudi na ifone. Choma unobulilo inyana kanjani ngale yo Pixie Cards? I think right nge-weave my love. Nobuyini? Unobuloyi mawenza i-Pixie Cards. Ubuloyi kanjani? Unobuhagwana. Hello Lavi. Uke. Ngaze lokubulisa le mntwana. Nifundisa abantwana ukuthi babe rude. Uyabona? Niyambona ukuthi unjani? Ufundisa abantwana babe rude. I'm raising 2 grandkids. Urude wena. Abantu mele bakwazi ukuthi unjani. Urude. You're a rude girl. Ubani mina? Lokho semva kwakho.
straight why ukuthi ngoba ngaleso sikhathi ngikubopha ukuthi u-straight ani hayibo hayi uthi kenzakalani No, uyangibhora. And I think ukuthi this year ngifuna ipeace. Angisafuni abangani bayang-overwhelma. And basidla. Chomanye ukuthi awufuna abangani mina ngumngani ogrand yazi Khuluma iqiniso. Bengicabanga ukuthi umngani ogrand shem yazi. Bengikuthanda kanjani? hayi ifa ungithandi-ke phuma ku-live yami and then ngikubhlokhe manje Hayi kuzobe mamela. Uzobe ungacala ukungibhlokha my love. Uzobe ungacala ukungibhlokha. Batshele ukuthi wake wangibhlokha wadelete nenumber yami. Batshele. Batshele. yekela amanga Chomi mara wayo Batshele. No, Chomi ngiyakupayisa because ngikhathele unyaka omusha ngifuna uqala kabusha ukuthi ngazi ukuthi si on or not. guys azange ngimbhlokhe udivo Ha. Chomi ngakubhlokha wathi wangibona ukuthi ngikubhlokile Yes my love. When Waze waba namahloni wena uzotsha girl uzotsha uyazibona umuhle kanjani uzosha bathi ngikubhlokhe uyabona Yisi leso sona manje lana ku-live yami kwenzakalani sebayathukana abantu angazi ukuthi kenzakalani bathi ngisulu kagogo wakho hayi wena ubani osokanza wona ngiyambona ubani nobani bayathukana oh my god ningali la ku-live yami guys ngizonibhlokha mina abobani abalwayo guys wayinilwa nani ngoba mina ngilona usizakele nani senifuna ukulwa anina peace hayi guys why nenza kanje ubani nalo athi usunga babakho nimempalisa uthini Chomi sifana nawe uthini upalisa uthuka ba block yabona makathi sifana nawe ba block Palisa of course Palisa no Palisa upalisa kanti khatawuni enyakeni omusha Palisa why uthukana my love uthuka mina or uthuka lo muntu athuka mina ngeke bangithuke banganya not mina yeah Chomi uthuka baba akunamuntu ongithukayo mba I love you I love her. bayathukana la cabanga Chomi wenze kuphinwele awusemuhle yo wena gogo wenze ubani inwele unamanga and ubone ngawe yo wena gogo wenze kuphinwele ngenze kutiti la 16 awusengcolo ngazangiphela wena phela mina ingidubula nje uyadelela la awusengcolo semuyafuna ukufana nami my love into ocala umubi hayi wena ngizokushaya uba nomubi unyanya yo athi ngimubi le ntombazana guys aningitsheleni le beef ye upalisa nobani why Sibonela ubaba kalo ubani ubaba kalo Masuku no Starboy ubani Starboy nopalisa yibo abathukanayo bathukana ngeziphi bathukana ngaziphi manje Chomi angazi mele siye ama conversation wakudala sibabona ngoba omunye uthe bathukana ngoba omunye uthe you are 3 months pregnant guys mara yazi mina ningenza ifopana ngithe yilento le isivalo se-microwave lesokuvala ma ukudla ma ufudumeza ku-microwave angikho pregnant hello my love Athini so Chomi uwe balwela wena kusho one uthe 3 months pregnant wathi ungazonya wena ukutshela ukuthi ubani yaqala kanjalo bathukana ke oh hayi guys balwela wena guys angikho pregnant yilento le ngiyanitshela bafuna ukwazi ukuthi so manje bafuna ukwazi ukuthi ubani ubaba umntwana njengoba mina ngibatshela ukuthi ubani Chomi ungabatsheli bazokrempa
Bazenzani? Kanjalo besilwela wena. Oh, ningali mani nina. Mina. Uthi hey. Mina. Iphephi nginqobile lena. Unqobile. Ya. Ngazo Chobi bathi yimo babomntwana. Yimo babomntwana vele. No, uthi wena yini into kanqobile. I'm the baby daddy. I'm the baby daddy. Yimo babomntwana. Usharona kabuye esontweni kanti esontweni abo bayaphuza. Angazi ubeka kuya. Ubani ne good heart. Chomba bathi nguba bomntwana cabanga. Kanjani manje? Angazi Chomba uthi ngikuvorisile. Palisa. Chomi. No, you don't have to know. Chomi, you've got a good heart. Bakhuluma nami abaso kanjalo hayi wena. Bakhuluma ngami. No my love bathi mina. Bathi mina ngine good heart not wena. Uyithatha phi good heart? No angithi ugogo wami vele wenza inhliziyo wanginike enhle mina. Hayi wena ngizokushaya. Ngiyakutshela. Ngizokushaya Chomi. Ngiyakutshela Choma ugogo wami yini naleyo nhliziyo leyo nayo wena nje. Eyaka gogo wami. Uncede ugogo wami nje. Ukuthi ngibe nale nhliziyo. Bathi uDivine wenzeni uDivine? Bathini? Bathi uDivine thanda abafana don't say start with him. Bathi ngithanda abafana. Chomi kesa benginobani khona manje? Unobani? Udriver weleya bus leya. Angifuni ukukhuluma igama lakhe. Oh, okay. Angibuza ngawe azange angivorise kamnandi kaze ungene ka ungifake kahle enyakeni omusha ke. Uthini? Wangivorisa so nice. Lezo la. Nginabafundisi la. Yini ukuvorisa? Akazi. Ngikhuluma ngebhiravors. Wena ukhuluma ngani? Bheka bathi diva yiphi ibhasi. Abantu bakho bathanda indaba. Bayakwazi ukuthi usichikirinki. Yini? Divine yiphi ibhasi. Mina ngizonitsipha. Kanjani sweetie? Kunjani sweetie? Hey. Khona o requestile futhi. Madi. Tombaculele, cela baculele. Plus Thursday. Madi. Ilanga labo mama Chomi. Madi. Chomi Thursday. Ustaboy ukuthi kuphi? Guys, ngicela ningakhulumi waze wamuhle ngathi une medical wase discovery Chomi. Yes, ngina medical. Bathi ivor seyibheka nina ngithanda into ezisnacks. Choma na medical aid ulale bara wena. Ngilala kuphi? So Baragwanath Hospital. Choma ngisho yasekhaya vele. Nemishina ngithi yenziwa yini? Ngikhohliwe. Chomi. Fresh from the stress Chomi njani? Hayi thini? Nimele mina. Chomi ngivakashela nini? Angeke ngivakashele. Why? No, ngiyahamba Chomi. Uyaphi? Sasa ngiyahamba. Ngathi ngawuphumi ikhala. Niye Germany. Msunwe Germany. Ngiyahamba kusasa. Msunwe Germany. Kanjani Chomi ngoba ngiyosebenza. Ngifake. Chomi kanti wena ukhathanda ukusebenza ngomzimba. Chomi mara kunyeda ngikufaka sengihamba Chomi mara uze at least uzongena. Uyaphi? Sanibonani. Hi. Njwani. Ngizabo. Mina nje ngifuna i-hair plug kahle njengoba ngila.
eyakabani eyami or ekasiza eyakasiza Yeah. Nithi babathi Royal ufaka isigqoko ungafuna ihair plug kanjani? ungangibizi ngo-Royal uyangazi personal ungangibizi ngo-Royal number 1 phela mina singumngane wami. then delete ke yeah akusungumngane wakho good delete block ungacabani shem ungacabani no mina kusitshomi yamsizakele ngimenzela ifavor because akanabangani shem ungacabani unyaka omusha so No, kunyada yazi lona inkinga yakhe man uyadina. Angaenzi so muze mudelete ngiyi-1 bathi ngubani uZweli athi ngimnyanyisile mangenzani Ukunyanyisa. Chomi ngizokutshela ukuthi ngizenze kuphi le imele ne. And zingabudukula ufuna ukuyenza Chomi then? uZweli Chomi ngifuna sikhulume ngoZweli athi ngimnyanyisile or ngiyamnyanyisa something Uthini Chomi hayi kusho ukuthi umnyanyisile Zweli ninyanyisene kuphi? No uZweli uzinyanyele yena unyanyile yena so cabanga ukuthi unyanyiswe yini unyanyile nje vele yena Kunyada. Yes Wathi inwele zakho kunyada. Angithi manje ngikhathele i-Banyan Base nama-no-cleanse mayenikhathaza ku-installa kwanikhathaza kudla i-hairline so ngiyabona ukuthi ngcono ngibe Beyonce nami ngifane nawe Kunyada yazi sengifuna ukugunda manje mangicaca le hairstyle ngiyokuzwa. Thomba funa igama le driver le bus ngifuna nje ukuba Beyonce ngifana nawe Ufuna ukufana nami ngatsotsi. Ngizokhuluma ku-WhatsApp ke. Hawu yakhumbula ngithi ngizokutexta ku-WhatsApp ngangakufonela mfethu Azanga ngisho angazi lokwenzenjani. yazi enye intombazane iye ingi-approachile ne yathi kimi ene ifuna abantu abazopromota she's looking for yabona ibhayiscope isterkin Okay. so she was like she's looking for influencers to promote I don't know what they were doing nganga-follow up-ke ngoba I was waiting for her to come back to me azange ngabuye kimi ngathi hayi angeke ngikufonele because manje ngizokufonela ngine-information engaphelelanga nokuthi usibhadala kanjani but she was like I think uMamakalo is the best fit ngathi yabonana kanjani you will never go wrong uMamakalo yabo so I wanted your details bengifuna ukubuza ukuthi would it be okay for me to pass them on to her like ngingakunikezi nje amanamba wakho ungazi Uvele wanyamalala. ufele wanyamalala sis like she just went AWOL on me makabongwe no makabongwe ukuthi singenile enyakeni omusha makabongwe makabongwe cula Chomi makabongwe Kunyada akazijwayelanga lezi zinto ozenzayo. yena ngizazi Chomi sijwayele ukucula wena mawubona abantu neyitayela asicule haleluya dumo lwakhe Lebhola lizothinta lele kanti wayenza into zokuhlanya manje. Beka le bhola. Chomi asicule yeka abantwana haleluya dumo lwakhe haleluya amen Chomi cula haleluya WhatsApp nases. Ukhuluma ku-WhatsApp. okay my angel thank you for accepting ayo ngisaleni kahle bye bye love Chomi uthini Kunyeda i-best friend yami from the box. Hakunandaba my love namhlanje ngiyodelete inumber yakho ngiyakublocker like I don't want anything to do with you today and wena usuthi uyi-enemy of progress umuntu makenza i-pixie cut nawe uyayenza so akusumngani wena
Mara kanjani like i-pixie cut dala ngiyenza i-bob cut dala bungayenzi uyenze because of mina uthola inspiration bheka yazini and awukho muhle ungcono wena umuhle mawugezile mawungagezanga awukho muhle wena umuntu over bekele beke my love yazini awuthi ngikuyeke ngicela udelete amanamba wami ungiblock-e and then sekuphelile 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 ngicela le nto le bayirekhode plus usakhuluma sengiyacula sekuphelile sewukhohli ubani uthini wona divine sewukhohliwe dzadewethu sekuphelile sekuphelile Bumza awuzocula sekuphelile Bumza sekuphelile sekuphelile cula sekuphelile wazocula waza my love waza sicula sekuphelile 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 waza cula ke cula sekuphelile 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 mana ne ya kuphelile ngeke usambone lo sisi mangimfonela ne logogo lo ngeke usambone mangimfonela yezo ya logogo ngeke usambone kuphelile yezo my love yes umtshela ithi kuphelile my love aphelile yes my love that's it phelile phelile bye bye chomiam oh I mean bye bye my ex friend ngifuna ukwenza i-content kumina khathi ngithi ningasangibuzi ngomama kalo akusaseyitshomi yami kuphelile ngene kunyakeni omusha nge-good energy ngicela ningasangifaki negogo ngithi ngiyenza ne-content ngithi ngicela bangasangibuzi ngawe kuphelile bangangifaki bangangiphekisi bangangigcobisi bangasangibuzi nje ngawe because we are done. Strong language and it's not now. Ngithi gogo uyangizwa ngithini? Ngiyakuzwa Chomi. Uzweli lona eshukhuluma izinto engingazazi. Chomi ubani uzweli vele lokho abhiza zolokhuzana la? Angimazi. Wa ungamblock? Guys nginabantu abadala lana kule live yami le bangibukele ngingakhuluma izinto ezisnacks unkosi yami Mesiya moyo ingcwele uzweli mubi kanjani ngibuya ku profile yakhe ke ngicela umblock usho ukuthi mubi yo Chomi ngathi ngifuna ukukhuluma something inenhlamba but anye ngiyikhulume because kunabantu besonto la abo mama bomthandazo on unjani ma angza ini wo ithela Ntomzanele anwabuthanga kanti lamaphepha nizolwa nabomakhelwane no so wethu la I think iswabuthila wethu bewala singibuzisa bontomzanele mara okay na intombizanele okay mama okay mama ukuboreke
wena uyilabantwana laba basile umuntu omdala ukhuluma nawe uwenza into ezisnacks unothi wena. You're a naughty girl. Kanti lamaphepha lawo wama-cricket nenze njani na? Hayi mara like sekumele ngiloke ngibizwa manje mina. How are you? Where's my baby? She's in the nursery. She was very Ngiklapela yazi. Angiklapela labantwana guys. Ngiyabona why ufuna ukuhamba my friend. Bathi please say ngiyakutshela. Mara why ngingakubona wonke lamaphepha? Sengiloke ngibizwa manje mina. So ubizwa bomakhelwane manje. Chomi thi ngihambe ngiyogeza yazi. Ngiphethe ibhabhalazi enye ehectic. Lo mama uyadelela hayi. Uyadelela. Ngithuke Chomi. Ngifake ku loudspeaker ngiconnecte ngebluetooth ngimthuke. Ngiconnecte ngebluetooth. Ngidile naye ngimtshela ukuthi yena wayanga wasosi lawo maphepha bekangazi ukuthi 31 izona. Ukwatela ukuthi bekanganama cricket. Ukwatela ukuthi bekanganama cricket that's why. Kanti nenze njani ngamaphepha wama-cricket mfuthu? Sorry? Manje njengoba sekusho sekumele manje kuphume wonke umphakathi. Hayi naye leyo mama unedrama ngenxa ukuthi azangabe nama cricket manje uzoba bitter makayeka abantwana wayanga wacoci angithi wabonile makawacoce kena hebathungu manje country melime ke abomakhelwane bezwe ukuthi amaphepha bekumele niwacoce niwabeke eminyango wakhe hayi for tag Jobi. no hayi abomakhelwane abasile ababitha labo. I love you. Chomi thi ngiyogeza ke mina. Sokhuluma ngefone. Ungazongenzela lo buso ngizokufaka impama. That's why lo mama kuphaka dadila nawe uyadelela. Sino. I knew it. Ayisho ngiyakwazi. Uhlula loyo mama. Sonke lesikhathi. Umbali uqeda ama chips. Ngitshela ukuthi ayoyilahla. Baba ke sizakele iyothi mayibonana the day ibonana si yeah bye bye yo sengikhathele vele wo. Sengibhorekile kahle kahle. Uborolo mama. Ha uhlulisa intanga zakho. Makadile nawe girl. Yeah? Ay, mara ayıp canındaydı malav. Ayıp canındaydı. Ay, bu. Ayşe, yazi ngavele ngathi uyazi ukuthi akanayo. Guys, awuthi ngilent, awuthi ngizonibona. Ngisafuna ukuya Shoprite. I'll see you later. Shop, my love. Ngizobuya